Siyakubongela lo muzi wakwaShando. Namhlanje isibaya kudlula abanikazi bomuzi bala ekhaya nabantwana. Sizocela-ke phakathi kwalo muzi wakaMbatha namhlanje. Okokuqala sibacelela impilo abantu bakhona bonke. Ngoba ngaphandle kwempilo ngeke wenze lutho. Sicele ukuthi bona uqobo lwabo uNkulunkulu abafihle ezitheni. Abandisele imihla yokuphila ukuze bakwa bazobumnandi bokuphila phakathi kwaleli khaya. Umkhuhlane uhlehle kubona bonke abantu bavikeleke. Isibaya sikhule nabalelo thini lomhlaba uShembe abakhumbule. Ngiyabongela-ke oMbatha wena ozele lo mfana. Lo mfana wakho akayena umngani wami kodwa sike sixoxe naye izinto kanti uyamamela. Ngiyakubongela-ke nawe wathanda omncane umsebenzi owenziwe. Okwangixoxela lo mfana wakho Shanda ukuthi nalapho efihle khona inkomo zizela amadongozi. Sengikhuluma naye ngathi mina uyazi ukuthi lokho kusho ukuthini. Wathola athi akazi. Ngathi mina inkomo mazizala yinkunzi zodwa. Khuluma nawe ukuthi khumbule emsamo. Imbuzi mazizala iphongo. Usuke kwenzela ukuthi ukwazi ukuthetha amacala ukhumbule. Le nkulumo eyenziwa inkomo iyakhuluma. Ngiyakubongela-ke ngoba mina bengibheka ukuthi uma kukhula lo umathole uzocabanga kanti wena uNkulunkulu uzokupha amandla nengqondo yakho isheshe. Ngiyacela uNkulunkulu akufihle nje akukhulise ngoba uyakhombisa ukuthi ubudoda bukhulele, awuze ube nempunga kuze kuthiwe uyindoda. Ubudoda nje uyakhulelwa ukulalela izinto, uthathe lapho uyeke la ungahambisani nabo khona, kodwa nje ubudoda bese ungena omncane kube yindoda ngezenzo, ave uze ukhule ugqoke ijazi elimnyama uze ube yindoda, ungena nje okuncane. Ngithi ngiyakubongela-ke ngoba le nto Njengasikodwa kanti enhliziyweni yakho izohlala ukuthi imizi njengoba ifa ngoba abantu bakhona bacabanga ukukhuluma kwabantu abalele othulini lomhlaba bekhuluma nawe, bawunesibaya bakhuluma esibayeni, unenkomo zize zibe u-4 zibe u-5 zizala amajongosi, sekukhona inkinga ekhulunywayo kuthiwa cabanga. Imbuzi mazala iphongo kuthiwa cabanga wena osele okhona. Izokwanda-ke imfuyo yakho, izokwanda igcwale isikhaya. Yabo nje manje mina ekhaya kulo nyaka amathole beyishumi, alihambisa elinye nonina selawu 9 isibayeni intathu, ngoba kusho ukuthi khona izinto ekubonakala ukuthi ngike ngazizama, manje-ke sebangithi thasi ukuthi kulo nyaka amathole abe ishumi esibayeni, lezi amajongosi bewu-4, ziyisithupha ezizalayo. Izinto ezinjalo ukuthi masihleli la sithunyiwe la kuShembe, asizile ukuzonaka. Uma ufuna izinto zakho la kuShembe zilunge, zilungiswa abantu bakini. Qhuba imbuzi, qhuba inkomo, uhambe e-ofisi unikelela abantu abalele othulini lomhlaba, abahamba bedliswe ngophoyizini, abahamba ngezinto zonke. Uyazazi izinto zakini ukuthi bahamba kanjani abantu baningi. Uma sebekubusisa baletha, uma sekulunga kuthiwa hayi uthwele, kanti ngesikhathi uhlupheka kuthiwa hawu uhamba ngezinyawo, kanti uhamba ngenyawo nje uyacabanga ngoba sithunyiwe. Ngiyakubongela-ke mfashane lozala lengane, ngoba noma uNkulunkulu ngelinye ilanga akuthathe usale umuzi umile, ngoba lo mfana wakho uyazibona izinto. Ngibonga inkosi. Kuthiwe mina ngiyadelela, mina ngideleli mina ngiveli nice, mina nje ngiveli nice 100%. Uma ungafuni ukuhleka nami anginamsebenzi nawe, uma uhleka sizohamba indlela ende nawe. Ibonga inkosi omdala nomncane, ngoba into esiyizele la nesibekele yona ngaphambili ukukhuluma iqiniso. Namhlanje emhlabeni khona uShembe uzovusa imizi kade yafa, ekade yafa imizi ezovuswa uShembe. Ngathi ukuthi makunuke kanje emizini engenzeki lokhu, abantu bakhona baleli thini lomhlaba badla amakhwaphi, badla amakhwaphi, badla intethe, ngoba umuntu ukhunjulwa endlini yakhe, ukhunjulwa endlini yakhe. Itheni insizwa kumina, hey, yabona nyawo sindisiwe mina, ngiyakubona ukuthi nejazi oligqokile liyasinda, futhi ngisindisiwe, inyawo seziyabiza imbuzi. Ithi mina hayi, inkosi ikukhumbule ngoba ukhuluma iqiniso, uthi ziyabiza imbuzi. Yini uma ngixoxela abantu ngithi ngathenga imbuzi ngo-1980 la ezingolweni, yayinamanqina angaka, ngo-R80, 100 kwaku-R20, bathi nginamanga, ngoba ngo-1980 izolo thenga imbuzi ezingolweni lapho ezibayeni ngo-R80, ngangikhwetha u-100 kwabuya u-20. Ngangena esitolo ngathenga ufulawa wale mbuzi, ngoba zazisekhona imfuyo, yayisekhona kubantu. Namhlanje imfuyo ayikho kubantu. Kuyihlazo-ke uthi ugqoke le ngubo emhlophe kaShembe yokunqoba ithuna, kutholakala ukuthi uyantshontsha ezibayeni zabantu ebusuku. Kuyihlazo elibi ngoba umuntu uyaba nenkomo eziwu-100 neziwu-50 engazange ayithenge inkomo, akhulume nabantu bamsisele inkomo. Uma ufuna inkomo uyasiselwa, uluse 3 years, 4 years, uholelwe inkomo. Awuyebi inkomo, ugcina unenkomo eziwu-100 ungazange uyithenge, ulobolele izingane zakho, kwakheka umuzi ungazange uyithenge inkomo, usiselwe, ukhulume nabantu. Ungathi ungenalutho ufune kuthiwa unotho. Khuluma namadoda bakusisele, uluse njengabantu bonke, ugcina unesibaya 50 wezinkomo noma 100 ngaphandle kokuthenga inkomo. Xa gqoka ingubo kaShembe, hamba untshontshe ebusuku, untshontshe inkomo zabantu. La kuleli bandla, ibandla lasezulwini kaNazaretha. Sizwa isibaya masingekho, awuqualify kuleli bandla. Ungenankomo, ungena uma kuthunyelwa isilwane sofike sibulale, sofike sibulale umuntu. Wama kuthunyelwa isilwane sofike sibulale imbuzi, sibulale inkomo, usinde wena. Uma kungekho luzokwenze njani? Shaya lesikhathi ufakile izicathulo lezo ezinoboya engathi unogwaja ekhaya. Umkakho ugqokisele iphiliphi elifazwa lathwele okulala, ulala ukhuzwa kumadanoni, uyindoda engabe yehlike uyolusa ngale, ukhothe nenhlaba, ukhuzwa amanzi, ukhaphele izinkomo, ukhaphele izimbuzi, ukhuzwe amadanonweni ezingane, uyindoda, ufake izicathulo, amasiliphasi okulala, uyiNazaretha, khuzwa unkosikazi. Athi mese kubona ukuthi uyabhayiza, athi kwanuka manje akuphumele emnyango, sosizile. Uyindoda, uyalusa, uphumele emnyango, ukhaphele iy'mbuzi, ukhaphele iy'nkomo. Leyo eyodwa zizoba u-5, kusasa zibe u-20. Hey, esilandela omunye uNkulunkulu manazatha. Angazi noma lento niyayibona. Hey. Ngingaka kanjani nje ngiyovula isibaya sendodilele, ngekeze kutshontshe izimbuzi. Ngilandela uNkulunkulu omhle kangaka, unyazi lezulu. Akekho umuntu omhle njengalo simlandelayo emhlabeni jikelele. Ngisho udokotela. Thika siphume isilwane, ntokomayiza. Iphume ime, ubone ukuthi ayimbhekanga la, ibheke egoli. Hey, Nkosi Busamani. Songa uye wonke. Uye. Siyabonga. Siyabonga Nkosi yethu. Siyabonga. Uye onguye. Siyabonga Nkosi yethu. Siyakubonga. Nkosi. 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 Siyakubonga. Nkosi. Siyakubonga. Angicele nami kuNkulunkulu ongumnikazi womphefumulo. Le nkonzo esiphuthene ngayo phakathi kwekhaya lakoShandu komkhulu. Cela uNkulunkulu wangitsheleke izwi lokunamela. Isibusiso esehle phakathi kwekhaya. Kanyawo sangibonge. Ngibongele mfowethu uba uNkulunkulu owunyazi lwezulu akwenze asebenze ngawe atshale bese kumila ngoba nawe inkonzo oyiphethe ngaleso sikhathi abantu babebheke wena kodwa wakukhuluma uThixo. Eguqisiwe nje ukuthi akakhuluma, wayengazi ukuthi uzokhuluma thini, kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi namhlanje sizwa kanyawo seguqa ukhulume kanje kanje kanje, kuwuThixo omfunzayo futhi azi ukuthi njengoba uzokhuluma la mazwi ozowakhuluma ubani okhethiwe uba kuzokhulunywa naye ngaleyo mini. Ngizobongela-ke ikhaya lakoShandu koMthiya ukuba uThixo alitsheleke esizukulwaneni sendoda ebeyibizwa lapha ewumkhulu wale nsizwa esizweni sakwaHlomendlini, kube esizukulwaneni sabo kube khona abantu abazotshelwa izindlebe zokuzwa ulimi lwasezulwini. Ngiyakubongela nsizwa. Nibaphathe kahle labantu madoda. Yazi abashumayeli bale ndawo. Amen. Nibaphathele kahle laba bantu. Basuka kumina laba bantu. Amen. Basuka le makukhulunywa nje ngoyisidade esho inhliziyo oJohannes biza amadoda esikhule khona nje. Le mfuyo akhuluma ngayo inkulumo imfuyo esiyibonile. Nibaphathe kahle ke madoda. Njengoba ngize lapha nje ngize ngoba nami kuyizingane zami. Sekukhulunywa kakhulu kodwa ngifisa ukuba mfishane. Ngenye imini bayakwazi-ke ekhaya uba basuka nini. Ngenye imini phakathi komzi kabawo engiwakhile kulelwe ebusuku, ngangisasebenzela kule siteshi sala ezingolweni, sesingolweni Shipstead la. Ngivuke ngikhambe ngiye emsebenzini, mangibuya ntambama ngibuye emsebenzini, ngibuye abantwana sebethi baba woza siyokukhombisa into eyenzekile. Balandela abantwana, ngiphume uma uphuma ekhaya uphuma engathi uyani nje egcakeni phezulu lapho nawuthi khona itshe lapha ngasegcakeni eduze kwalelo litshe ngifike nesikhumba, sinesikhumba la, kulesi sikhumba kunomswane negazi namanqina nentoko. Ngicasuke ngifike lokudinwa kwasemhlabeni ngoba phela njengoba sikhona siphethe sibhekile imizi yobaba bethu, asikulindele ukuthi kube khona umuntu ozozenzela phakathi komuzi laba. Uvele ubone lo muntu umuntu edele lapha kuthathiwe imfuyo la esibayeni kwaphunywa nayo yawusetshenzwa ngale ngaphandle, ithe uma isisetshenzwa base beyidla abantu beyidlela ngaphandle. Adinwa kakhulu, dinwa ngase ngibuye ngithi bantu abami vele kushaya isikhathi ngamisa ukuthi bangibuya umthandazo wenziwe sengikhona, sesibaqoqa singene e-ofisi, singene endlini sase senza umthandazo noma senza umthandazo ngase ngayibika le ndaba. Ngeze ngingaphakathi sengibebusuku phakathi kwekhaya sengizobona kuqhamuka insizwa yaphakathi komuzi ithi lalela nosibani, lalela sibani bani. Yafike yama ngenhla igceke amatshe, yafike yama ngaphangale kwamatshe ngaphandle, yayisingimemeza yayisithi lalela sibani bani. Mangithi ngiyayibheka le nsizwa, oh, iyefana nawo ba ngoba besaphila enyameni koba. Ngithi ngiyabheka la egcekeni ngibone kuney'mbuzi zigcwele igceke, ngibona abantu abami ngizeleke mina uThixo ungitshelekile abantwana masisizwa nezwa. UNkulunkulu insizwa ngaphezulu singaphezulu kwenu abantwana. Nezwa abantwana. Ngiyamtshela ukuthi hayibo onyeni ukhokho kube unogodile. Yababona laba bantwana bagcwele la egcekeni kodwa bagqokile ngenhla bafake izikhindi ngezingehla ngezansi bagcwele la egcekeni nazi izimbuzi kwangathi zidla imithombo lana ziyadla. Ithi-ke le ndoda, lalela la, yonke le nto oyibona la egcekeni uthe yakho, nalaba bantwana uthi abakho. Uthi laba bantwana akusibona abantwana, baphathiswa wena bezwe ngawo, kodwa thina boThixo sivusa isizwe sakini ngawe. Ubuye isizwe sakini sisibuyisa ngawe. Yezwa shana, namhlanje phakathi womuzi wakwaShandu kuzokhandwa amashandu amasha ngani. Yayibona yonke le mfuyo, le mfuyo uthe yakho, le mfuyo kwakade kufuye ukhokho wakho phakathi kwekhaya, wahamba emhlabeni, yabaphonyuka omkhulu, yabaphonyuka oyihlo bakho. Namhlanje le mfuyo siyibuyisa ngawe. Ithi lensizwa, kwakufuyiwe ekhaya, sazofuya ke, sazokwanda. Isithi-ke lensizwa, lalela, buka lapha. Ngase ngibheka, eyithi kuqhamuka abafana nje, abafana babebathathu, kwangena ababili esibayeni, babamba ingqamu yegusha, balithatha balifukula, banikezwa ngaphandle, weqa omunye. Ngibhekile, sengiyakhonjiswa, base belithwala leli gusha, bakhamba nalo, bangathi bakhuphukela phezulu, banamathela egcakini, bathena befika ngale badonsa imibese, balinquma, base beletha, babelana ngalo, omnye wathwala lokhu, omnye wathwala lokhu, bahamba nalo, bagoduka nale nyama. Heyi, abantu abajwayele ukudla inyama bengayazi ukuthi ingene kanjani phakathi kwekhaya, uyazi umhla wokuphela. Babelana ngaleli gusha, bakhamba nalo. Isithi-ke le nsizwa, yababona naba abantu abenze le nto, kodwa labantu abenze le nto uzusiza ungathathi induku, ungathathi imkhonto, ungathathi imbese, ungathathi lutho, uthi ulwa nalaba bantu. Abonanga laba bantu, laba bantu bavulelwe yithini ukuthi benze le nto ngani? Ngoba thi wena kunabantu ongabanaka ngaphansi kwekhaya abahleli ngaphandle. Sifunile ukuthi akukhishwe into, igazi elizobizwa ngesibongo sala ekhaya ukuze kudlele abantu abangaphandle. Ungake ulwe nalaba bantu, kodwa wena ufanele ukuthi uma ngabe uyalo ushaya wena ngani, ngoba kuney'ngane ezaphuphuma, kuney'nsizwa ezahamba koyihlo bakho nakomkhulu bakho ongazange uziqoqe, zihleli ngaphandle, ziye bangaba kwenza into, akho sithebe esinikezwa bona ngoba bahleli ngaphandle. Yingakho kukhishiwe into namhlanje kwathiwa iyobulawela ngaphandle ukuze kube khona into abazoyidla ezobizwa ngayo. Ngiyazwa madoda. Ngiyazwa madoda. UThixo akasikhumbuli. Semadodeni nje, ngoba uma kukhulunywa ngesibaya kukhulunywa namadoda. Indoda engenasibaya, ithi inkosi yamakhosi kwenye komnye umfundisi efike ezobika udaba lwakhe, ibuza umbuzo owodwa, ithi ndoda, ithi ngiyabuza ndoda, ekhaya isibaya njengoba singekho, ucabanga ukuthi into zakho zizolunga kanjani? Ithi hamba uye ekhaya ukuze uthole isibusiso sale nto ozoyenza, ugawule isigqobo noma ziwu-4, umbele lapha, umbele lapha, umbele lapha, ubese uthi isibaya. Uma uke washo kanjalo noma kukhonkomo, kodwa into leso sikhathi isibaya siyothathwa siyobekwa, isibusiso siyobekwa esibayeni, wena uthi asibekwe phi ekhaya? Ninazo izibaya madoda, zikhona izibaya. Khuluma wena Nkosi yami, akhuluma wena enhliziyo yami, amina ngedwa yahlulile. Zinsizwa zokumkhonza uThixo, ngithe ngikhuluma nezinsizwa. Ngoba isibaya, uma uzongena sibaya ke, ayi impela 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 ihlathi. Asibe khona isibaya madoda. Macaca uba kunjani, thatha izigqoko noma zine uzibeke lapha, uzibeke lapha, bese uthi nina bakabani bakabani, isibaya lesi ngicela ningiphe amandla ngithenge izinkomo ngizifake esibayeni. Amen. Ngenye imini ngenza umsebenzi ngihlaba inkomo zibayisithupha ekhaya. Yezwa baba manje. Zazinamagama. Zizine. Zinamagama. Zazinhlanu zinamagama. Angizowabala amanye ezama kodwa le esihlanu Kwakuyinkomo yababhasobhi bomuzi, abelusi bomuzi. Abelusi baphumaphi ke? Kwelusa isibaya ngoba sikhona. Ngathi le nkomo yabelusi. Wathi ngolwesithathu. Ngolwesithathu. Kuzosa kulwesithathu wafika indoda engizalayo seyahamba emhlabeni. Yathi mfana wami lo msebenzi ozowenza ekhaya siyabonga mkhulu kakhulu. Sibonga nanokuthi nje kulezi zinkomo kube khona inkomo othi eyababhasobhi bomuzi yabelusi. Siyabonga mfana. Wayesethi kodwa ngicela ukuzokutshela njengoba ngifika manje ngizokutshela. Ngithunyiwe amakhehla la ekhaya athi khona inkomo eshodayo kuwe. Inkomo yesithupha. Mfana, le nkomo yesithupha inkomo ekufanele ukuthi uzobonga ngayo uba sikhiphile ethuneni sowufa sakudabula khona sakukhipha. Funa usinikeze inkomo uzobonga ngayo. Kwakula kuthiwa yini la esihlabathini? La esihlabathini ngangisuke ekhaya ngithi ngiyethekwini. Imoto yaphenduka nami kathathu. Ashaya kwafa abantu abathathu la. Thatha ungiphethe umNazaretha wami ngubeke la. Hleli la, driver la, mina la ngihleli la. Driver kwabuya isitelini sambhokosa la. Ngaphuma nomNazaretha wami. Izulu lalithi kena. Ngasina, kodwa ngisina ngoNkulunkulu. Amen. Uthi umlobokazi ophathi wekhaya lalithi kemekeme izulu ligwagwaza linokuduma. Uthi umlobokazi ophathi wekhaya ngangithi ngingena ekhaya ngemoto. Ngathi uma ngithi ngiyangena egeyithini yacisha imoto. Ngathi ngithi kwenzekani uthi ngathi ngiyabheka phezulu emkhathini kwavele kwehli indoda eyehla ingiflathele iflathele le moto ibheke ngasekhaya yathi nayehla uthi ngathi hayibo ngoba ngathi umkhulu wenje lo ukuthi umlobokazi wendini ngoba umkhulu wenje lo uthi yaqeda le ndoda yangihlala phambi ngaphambi kwemoto uthi yasibheka phasi yasidonsa yatakula kwavuleka umgodi yasitakula uthi kwaphuma mina uthi kodwa lo muntu owehlela emkhathini ubhinca ibheshu elinco ngambi nginebheshu elinco madoda nawo amabheshu abe nawo amabheshu madoda ibhince lebheshu elinco isithi-ke le ndoda hhayi angisiyena usibanibani kodwa mina ngiyingilosi yakhe ezomtakula usibanibani uyafa manje ugingqeka nemoto ngizokhipha yena engozini yemoto uthi washo uqeda wangidonsa lo muntu kanti imoto iphethuka nathi ngalabantu bayafa wafa 3 wabantu Amen. Uma sengenza umsebenzi angisayifakanga le nkomo sekufika ubaba uthi hoyiza nenkomo ngithunyiwe kuthiwa mfana yengeza inkomo yesithupha wobheka nakukhulunywa nawe kolwesithathu umsebenzi uzoqala ngolwesine uyaqhubeka. Hey baba ngizakwenza njani manje ngoba nginayo inkomo athi baba ungamhlekisi ngezwe ningamhlekisi ngezwe bayesethi kodwa obaba omkhulu obaba omkhulu bakho bathe angikutshela ukuthi funeka inkomo yesithupha ngizovuka ekuseni ngiyakuhamba ngiye eShepstone ngiyolungisa amasente ebank ngathi ngisaxubha ekuseni yaxubha waqhamuka indoda iqhuba izinkomo yakhaphela ayikufuyiwe ke kulela lizwe. Dlula nezinkomo iyakhaphela awu bese ingibingelela awu Dlamini. Bese le ndoda ikhuleka ikhuleka iqeda ime ingene ngaphakathi kwamatshe amhlophe ingene leya. Bese ithi hayi Dlamini ngizwile ngondodana wakho. Uthe ubaba nayekhuluma nami wakhuluma ngathi wangihlekisa ingezwe qede ngavuka ngathandaza ngavuka ngaye e-ofisi lakithi labadlamini abasikhona. Wafike ngakhuluma ngathetha. Isithi-ke le ndoda ngizwe ngondodana wakho ethi la ekhaya uzokwenza umsebenzi. Ngithi mina yebo ngempela ngizokwenza umsebenzi. Hawu, izinkomo zingakhi ethi ngayi. Inkomo bengizozihlaba ziyisihlanu. Abe sethi lo muntu hayi sezanele yini izinkomo ayikho inkabe yenkomo oyidingayo. Noma uzushami. Ayikho inkabe yenkomo oyidingayo. Ngithi mina hayi bengithi zanele kodwa kufikile amadoda la ekhaya athi kufuneka enye inkabe enkomo kufuneka enye inkomo abesethi dlameni nabo ufuna enye inkomo uyayibona leya nkabi inkomo enkomeni zakhe nayi inkabi thatha leya nkabi enkomo mhla waba nemali yomthengela isithole senkomo. Amen. Yawuza umuzi, yawuza umuzi madoda, mhla wanemali uyithengele. Athi hawu, babiza ingcefe yami nami, hey ingcefe yami, awungilalelisise la, nansi indaba ekhulunywayo. Kade kufika ubaba, kade ngikutshela ukuthi ubaba uthe wathi namhlanje inkomo seyizongena. Ngathi hawu, avele ngayinikeza indaba enkomo, hlaba inkomo sayisithupha. Maziphuma iy'nkomo zihamba ziye emadlelweni, ke kwafika isikhathi sokuba kuthiwa iy'nkomo ziyathathwa kakhulu. Ke ngiseThekwini ngayibona le ndoda ewubawo iphethe isihlangu saleya nkomo, iphethe ihawula leya nkomo, iliphethe ithi, "Yobheka mfana wami, ingama ziphuma inkomo zihamba ziya lapha emadlelweni ziyolusa." Uthi thina sihlala ngapha nangapha sibhasobha le mfuyo yakho siyelusile, bese kufikile abantu bethi bazozithatha lezi zinkomo kodwa bazithathanga ngani? Ngoba zinababhasobhi basezulwini. Angisholo ukuthi nihambe nikhokhoba lo muzi, kodwa ngizama ukukuthiphisa ukuthi nawe isibaya sakhe phakathi komzi wokhokho bakho. Ube khona uShandi nangu umzi osibona, umzi kaThixo, umzi wase foundation mawakho uqala ubhidlizi, akunjalo madoda? Umakhi yini? Umbhidlizi yini? Ngesikhathi kudimolishwa laphaya ngoba kuthi kwakhiwa umuzi kaNkulunkulu, kwakunesibaya esasikhona okwake ukuthi nakukhuluma uJehova bese kuhlatshelwe kusona, sadimolishwa leso sibaya. Lafika izwi ngokukhulu ukushesha, kwathiwa lo mzi ngeke uze wakheke isibaya singekho. Njengamanje mshumayeli, khuphuka uhambe ubheke indawo ugxumeke kwakhe isibaya. Isibaya siwumgogodlo womuzi, awukho umuzi oba umuzi isibaya singekho. Sahamba nensizwa sagawula sagawula sasuka sasibeka sasibeka. Hey, umuzi kaShembe uyaphela, abantu basebala esibonweni. Yes, batshela nje umuzi, batshela uzonika umbhobho manje, batshela kodwa uphela nje lo muzi. Umbuzo ukhona ukuthi njengoba lo muzi uphela nje kusezweni lakini, nenze njani bantu basesikolweni? Angithi amaphondo soko madoda. Ndo ndo. Nasempopho ngifike ngikhulume kanje. Amen. Ngithi amaphondo, ngithi amaphondo. Amen. Yeah? Kabi kabi. Kodwa ngiyabuza. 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 Angishumayeli ukuthi ukholwa vele niyakholwa nibethi ngolhlobo. Kodwa ukukholwa kuhle unani? Umngenawo umsebenzi. Kuzokwenzeka sithi sikholwa sembethe ingubo emhlophe kanti sembethe ukufa, sife nengubo emhlophe ngenxa yokuthi imisebenzi yayo nengubo emhlophe ayikho. Njengoba kwakhiwa lo-Amosi, nala ngikhuluma khona ngikhuluma engaqedi ngingakwazi uba ngivule indaba ukuthi abantu abanikele ngoba wayenikelele kulotshwa abagama abantu. Njengoba kwakhiwa lo-Amosi kaNkulunkulu, uthi omunye akakhonze ebandleni lamaNazaretha ya uthi ngangithi ngiya-ayina emzini engendele kuwona, ngeke sibize isibongo sakhona, kukhona abantu bakhona. Ngithi ngiya-ayina la, uthi kwase kukhuluma izwi phezulu lathi, "Lalela mlobokazi, ngicela ubeke kahle i-ayina, ngicela ukukhuluma nawe, ngingutshela emini ilanga lakubaleka. Lalela mlobokazi, ngicela ubeke kahle i-ayina, ngicela ukukhuluma nawe, ngingushembe." Uthi lo mlobokazi ngabheka phezulu. Ngathi ngoba le ndlu yakhiwe yimina nje futhi ayinayo i-ceiling board. Lo muntu osekhuluma la phezulu ethi unguShembe luthi asungathatha i-ayina ngalibeka ecaleni uthi mayesho ukuthi ngase ngihlala kusofa. Wayesethi lo muntu lalela-ke mlobokazi. Lapha njengoba kwakhiwa umuzi kaNkulunkulu, lo muzi kaNkulunkulu owakhiwayo udinga bonke abantu basemampondweni. Umshumayeli walela bantu walela thempeli unikelisa ama-1000 wayesethi bheka-ke mlobokazi uthi lo mlobokazi kwehla ibhungu ngasona leso sikhathi emini ilanga libalele kanti ngegaqa ibhungu elikhulu kwathiwa bonke abantu abadlula kulo mshumayeli benikela ama-1000 sibalokwa kuleli bhungu. Ngomhla wabo wokuphela bayongena emzini ongcwele nali ibhuku esibaloba kulona. Uthi ke nawe ngizokutshela mlobokazi ukuthi ungaloku ukuthi umzi wamaNazaretha umzi kaNkulunkulu lo wakhiwa lapha nawe emsebenzweni oyisebenzayo thatha i-1000 uhambe ufuna umshumayela uDlamini uyonikela leli 1000 ngesikhathi emnikeza isibusiso sizokuloba thina. Amen. Kodwa usizi ungathathi emalini oyinikeze umyeni wakho eyokuthengela abantwana, thatha emalini ngoba lo msebenzi owusebenzayo wawunikwa yithina boshela. Ngiyezwa madoda. Ngiyezwa madoda. Ngiyezwa madoda. Unendle unecala. Kaluyisi. Mhlawumbe akekho nje ungathi nje hayi ahambe 100 rand nje athi hey iyakhiwe ezweni lakithi ake nami ngiyolotshwa ngalo 100 rand wami. Angisho ukuthi ngizothi hambani madoda siyekeni nje sideni isidedele nisibone basebenza njani. Kodwa indaba inenhliziyo yomuntu. Mayivuma inhliziyo umuntu akayezinto. Amen. Yezwa bancane. La sikhona bancane kunabantu abazongena. Kunabantu abanjani abazosala. Ngiyezwa into engishoyo. Ngenye imini ithi indoda ebheka ibandla ithi baba Nkosi yamakhosi iy'ngane ezikhona ethempeleni ziyahlupha. Ngiyacela baba ngicela ungivumele ngiphathe uswazi njenganomuntu obheka umthetho obheka ibandla ngiphathe uswazi ukuze ngisalise abantwana mabo bangumsindo ethempeleni noma benza noma kanjani ngibanike iswazi bashaya. Ngicela ungivume kusho umshuma abashumayeli nabo abashumayela. Ngicela baba ungivumele ngiphathe uswazi ukuze laba bantu ngoba phela kuhle umuntu akhona khona angene ezulwini. Kubi ukuthi umuntu akhona khona kanti akezofika la kuyiwa khona. Isithi inkosi yamakhosi umnikazi wemiphefumulo yonke ebuthene yanabo abantu abagcwele la kuleli gceke lalo mzi wakashana. Ithi lalela-ke. Kulungile mfana wami. Liphathe uswazi. Kodwa uzubheke mawusubashaya uzungashayi bonke abantu uzushaya abantwana bamaNazaretha kuphela. Abantwana abami ozobashaya kuphela. Kunala kunabantwana kukhona abantwana engingayibona abasezulwini abasebeyinzalo yabantu abaye esihogweni. Yibo laba ababanga umsindo uze ungabashayi kodwa uze ukhethe ushaya kwabami kuphela. Usazokuba ukwazi ukubashaya? Uze ushaya abami kuphela. Isithi inkosi ngiyadabuka uthi kushaya isikhathi seminyaka ethile laba bantwana engithi abantwana abathile bayobe sebezele sekwandile abanye abantu kwakhona nesizukulwane nesizukulwane wena wayesiphi isizukulwane manje? Wesokushawa singenisa ezulwini noma wesokuthi siyekwa? Masuka la bashada ushada uzosifundisa ukuthi asakhe imizi imizi ibe nezibaya ibizi ibe namagama izibaya zibe namagama mawuthatha ubanjani gqumeka noma isihlobo awulungile umuzi ongenasibaya kunezinto ezithethelwe esibayeni yezwa bancele ezithethelwa phi ngisho intombi iphuma ikhambi yogana iphuma idlula phi uzothi umkhonge ekhipha ibhokisi laphaya usuke indoda umzali wayo ayidonse ngengalo ifike ibambe lapha igoqwane abesekhuluma indoda ithi nina bakabantu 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 ikhuluma esibayeni intombi iphuma esibayeni izophuma phi wena impela impela ngizoze ngithi mgane yomgane wadlomo kanti udlomo akayikhiphanga ngoba kanaso isibaya. Ivele yaphuma ekhishini yahamba yathi yakadlamini kanti ayidlulile ayiphumanga ngesango iyothi yafika kadlamini kanti ibonakale kuwunkosi umakhoto ayo lo makhoto nje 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 kanti vele akaphumile ngesango safuna ukuthi awukhishwa uzomkhipha kanjani mina sibani ngosibusise nikuzweni Yazidinga Akube kuhle baba wami baba ingcwele. Bantwana abahle basezulwini. Sengiguqa ngoba kufanele ngiguqe bangcwele. Kodwa ikhulume seyikhulumile seziyiqedile indaba esihlangene ngayo nabahlali. Ngiyalibingelela ikhaya lakwaMthiya ngokukhethekile kwelonyazi igama amen. Bingelele noNkulunkulu okhona phakathi kwekhaya lakwaShandu unyazi lwezulu amen. Cha bangcwele angisezukuba mude. Bengifisa ukuthi uNkulunkulu angenze ngibe mfishane okwamphakama nje ukubongela leli khaya bangcwele. Ngoba uma uzwa isiqalo sendaba emenyelwe uNkulunkulu phakathi kwaleli khaya ingakho ngithi ake ngidlule kuleli vesi ngoba uma uShembe wayengekho emhlabeni ziningi kakhulu izinto ezazisalele. Siyazidinga. Thina babiziwe. Ngiyalibongela muzi kaMthiya. Bongela kakhulu le ndoda ezala lensizwa. Ephiwe ubuhlakani bokuzwa inkulumo yasezulwini. Ebese iyasukuma ibisiyenza. Ngoba ithi incwadi esiyifunda la ekhaya wolalela bese uyenza ngoba noma ungalalela uma ungenzile ufana nomuntu ongalalelanga. Ngiyakubongela mfoka Mthiya. Ukuthi uNkulunkulu akupha amandla angaka nami ngithi kangizilobe bangcwele ngoba lensizwa kababa uShandu. Yangithinta eli yathi umshumayeli ngiyacela. Yathi ngiyacela ukuthi ngaloluya suku uze ube khona ekhaya ngiyojabula kakhulu uma ngikubonile ukhona ekhaya. Nobaba wakhe walala egcizelela egcizelela ziningi izinto bangcwele kodwa ngaziphoqa ukuthi izolo nje bengiseThekwini kade ngixoxela nabo abagcosha fanele ngabe kuthiwa ngibuye namhlanje kodwa ngacabanga ukuthi ubaba uShandu uma ngingasafiki esimemweni esikhulu kangaka ngimemele sona phakathi kwekhaya likayise kuyoba njani. Kodwa bantwana benkosi ngithi uNkulunkulu sengathi angayikhulisa le nsizwa kulo msebenzi omkhulu kangaka ewenzile. Eyi leli gama lokuthi umuzi ongenasibaya usho njalo ubaba uDlamini. Uthi umuzi ongenasibaya uyifake. Ngoba umuzi uwumuzi ngesibaya. Hey siyazwa madoda. Yabo nje mangisuka la nami ngiyogawula iy'ngodo manje. Ngiyogawula iy'ngodo. Uthi ubaba uDlamini umuzi ongenaso isibaya uyifeki ithi lensizwa izovusa isibaya sikayisemkhulu ebese singasekho uthi ngizosivusa ngoba ngalalela umvangeli ekhuluma yangithinta indaba yokuthi isibaya uma singekho umuzi ufile uthi ubaba uDlamini oqeda hlala intombi uma iphuma iyogana idraye isango lokuphuma isesibayeni. Hey nebo indaba yesibaya madoda mhlawumbe besikade singayinakile ukuthi indaba yesibaya yinkulu i-ofisi noma ngabe kawunalutho lithizwi ubeke ingodo usho ukuthi la kusesibayeni. Ngiyabongela umuzi kaMthiya, ngiyakubongela leli khaya lakwaShandu, siyanicelela inhlanhla nesibusiso ukuthi uNkulunkulu waleli khaya indoda eyinzala abantu yaleli khaya namhlanje ixhonywa uphaphele gwalagwala la ikhona ukuthi wawukade unalento yaphela kodwa nasi isizukulwane sakho namhlanje siyayivusa. Yawela amaNazaretha ukuthi uma kuthiwa cela uvuka nathi angabi khona ngoba ila kufundwa khona. INazaretha elingekho nje la iyoyithathaphi le nto ekhulunywa la kaHlambu namhlanje. Bantwana bakaNkulunkulu nokudla kuningi la kaShandu inyama afunani ukushunyayelwe kakhulu. Afunani ukushunyayelwa kakhulu singalitholi ithuba lokudla. Simeni uShandu uthe ukudla kukhona sesiyibonile impa ukuthi ukudla khona ngoba sesidla inyama sisenkonzo kodwa sesisutha inyama. Ayibonga inkosi. Akusuthi njalo thina abantwana benkosi akujabuli thina kujabula abanikazi balomsebenzi okuyiwona abenzelwe lo msebenzi. Bazojabula nini abantu? Abakho bazojabula nini? Bantwana bakaNkulunkulu bengiphakamela nje ukuzirejista bangcwele nami ngizicelela kuNkulunkulu ukuthi uma ngilapha phakathi kwekhala kwaShandu angiphume ngiphethe ngifundile ngoba yila sifunda ube sasingambonanga uShembe bafowethu ziningi mhlawumbe ngabe omunye ulele lapha ezingolweni udakiwe omunye kodwa sabona uNkulunkulu njengokubona ngisho amakhehla asegwevile wabona manje wabona nje likhethe kufake ibuku Very nice. Yabona ukuthi inkosi yabelungu. Ngoba linoshemba ibongo. Inkosi busisene kuzweni. Amen. Inkosi iyabingelela. Ekhaya laseMambatheni koHlandu koNdabezitha. Osontshikazi abangengakana ngoba nasentendeni esanda bayenela. Bese ngibingelela nemndeni ewulibo ekwakhweni kwaleli khaya umndeni wakwaNdada. Nomndeni bantwana benkosi wakwaMkhize nakaCele nihambe into engcwele kaNkulunkulu uyasilisa. Amen. Amen. Okokuqala angiqale ngibongele umndeni waseMambatheni ngokuthi kube khona amaNazaretha phakathi kwaleli khaya. Kungonakele lutho bantwana benkosi kukuhle ayibonga. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sasilapha emzini wasekhayelihle bayabathi kuseDalton kodwa kusekhayelihle. Amen. Umshumayeli kwakuse ungema ngaleso sikhathi njengamanje uButhelezi. Seguqa insizwa yakwaSithole. Ethi le nsizwa lapha ekhaya kuye kwahamba abantu belandelana emhlabeni baze bayihlala. Ahlabeke nje umuntu agule angasinda ahambe emhlabeni. Ethi kwase kufika osikayo wathi Sithole ma ukufa sekuhlasele kangaka ekhaya kuyabikwa. Akuhambe kuyobika lokufa enkosini inyanga yesu. Kodwa ngathi mangiguqile ngizobika. Kodwa aseyithi inkosi ngizawukhipha umuntu ezulwini makini azokutshela ukuthi abantu bathathwa yini kangaka emhlabeni. Ethi le nsizwa mangilele ebusuku kwafika kimi isalukazi. Kodwa sase singibuza sathi uyiNazaretha wena. Ethi le nsizwa ngase ngiyavuma ngathi yebo ngiyilona. Kodwa sathi ngisacela ukubuza ukuthi phakathi kwaleli khaya ukungene uvuka nathi. Ungene nje amaNazaretha azothi vuka nathi. Umuntu usithole ngase mlandula uthi ngathi hayi akakazangene uthi sanikile ikhanda sambuka uthi sathe kangene namanazathela ekhaya azokwenza ulala nathi uthi ngalandula uthi aphinde sanika ikhanda sambuka Sathi wena ufatile ekhaya ufatile uyabizwa bantwana benkosi entongoyazi ufatile uyabizwa ungene ekhaya bese uyaphuma ngesikali lapha nje esangweni akahamba amanazaretha lapha kwadiye emlale khona khuluma onyazi umakhanyile inkosi yakhe iphi imbuzi iphungu 14 kungena ithempeli lasesango lapha kwamshumela umgwaba inkosi yakhe iphi imbuzi iphungu isefungu uyangena u-14 ekhaya uyabizwa no-23 uyangena phambi ekhaya ubizwe namakhehle sekhaya ngasemdaleni uthi sambuza sathi u-14 ukungene uthi ngalandula ukungene lana u-23 uthi ngalandula sathi pho uyiNazaretha lokwenzani? Pho uyiNazaretha lokwenzani? Wathi lalela, wathi nina nikwazi ukubiza amaNazaretha kungonakele lutho azokwenza umthandazo phakathi kwaleli khaya. Wathi yabona bangena amaNazaretha futhi ngalezulwini ushabuswa ngaleso sikhathi esikogweni lapho sekhona abantu. Afika athi lalela, uyakuzwa lokuhlabela kukuphi? Athi umuntu ngiyakuzwa, athi kukuphi? Athi kusegcekeni ekhaya. Athi ngoba ngena amaNazaretha namhlanje siyakuthatha siyokubapha elinye ijele. Elingcono kunaleli ngenxa yomthandazo wamaNazaretha ongena ekhaya egcekeni lakho. Uthi la ekhaya akazangena amaNazaretha, uthi ukuze sithole umthandazo kumele sithathe umuntu emhlabeni angene amaNazaretha esothi ngingumhambi emhlabeni. Wathi bonke laba bantu bathathwa yini sifuna umthandazo wamaNazaretha. Wathi ukuze angene amaNazaretha kumele kuvule umuntu ahambe. Kwathi nakanjani azongena esethi thuma umqondisi akhanyise indlela yakho ngoba nikwazi nina ukwabiza amaNazaretha phakathi kwethu akungonakele lutho. Bonke laba bantu asebehambile sinesandla ekuhambeni kwabo ngoba siwuthola umthandazo wamaNazaretha phakathi kwekhaya. Hayi ngizama ukuchaza ukuthi ngibongela nje umndeni wakwaShandu lokho kokuqala. Okubiza uShembe ongonakele nje ukujatshulwe nje abantwana benkosi kukuhle ababoshiwe namhlanje bathatha amagxathi ngalela kwenzayo ngoba ngelithi angenile uShembe alibonga unyazi. Kusasa silapha nethempeli awadukathole lapha eThekwini. Masihambise isipho siguqa kucela lapha bacela ukwakhela ePolisteni sakho edukathole lapha neThekwini. Ma kuguquka kuguqa insizwa yemntasa. Eguqa yonyazini yanikela kanje. Ethi baba, ethi ngicela Nkosi uzoyiceba. Ithi ungazikhuluma kwenzenjani? Wathi ngiyinkabi baba, wathi ngiphila ngegazi labantu. Wathi ngiyinkabi baba, wathi ngiphila ngegazi labantu. Yasibuza inkosi yamaNazaretha, unyazi lwezulu, uthe umshumayeli uDlomo mayesuka la uyogqumeka iy'ngodo, nami ngogqumeka manje emzini kababa. Amen. Ngoba mina ngizwe kahle maNazaretha. Ya indlebe lezi zisokile zizwile into ithiwani. Ngoba umuntu akhulunywa ngezwa. Yabo. Nami ngosengigqume yakuka lensizwa yathi inkosi yamakhosi ngiyinkabi wathi ngiphila ngegazi labantu ngiyathengwa ukubulala abantu yaseyibuza inkosi yamaNazaretha yathi uphi umzi kayihlo wathi wawusemlazi wathi angikhulumi ngendaba semlazi mina ngibuza umuzi kayihlo ukuthi ukuphi wathi wawusemlazi wathi wendoda ngilalele wathi ngibuza umuzi kayihlo onesibaya emlazi azikho ibaya ushinga lezulu Tathamdaza zithi bayandoda wathi ngakho ubulala abantu ingoba nakumsamba unawo wathi suka njengamanje uye nkosinyaka ushiya lapha endwede ufike uthi ngithaye isikela indawo wakhelwe ihlumuzi wakhe nesibaya ngoba nayo isibaya iphala amandela abantu abangasekho wathi uma ungakwenzi lokho wathi uzoqhubeka ubulala abantu wathi uzubabulale manje ngeke sibonane la siyakhona wayetshela inkosi enkulu inyazi Yesu wewagula indoda yomshumayeli lapha nesikhathi sothini yagula le ndoda yayongishumela othingweni yagula le ndoda kwasekuhlala unyazi le ndoda isagula yayakhe ngale emawodi namjondolo yakhe khona le ndoda yadlula emhlabeni inkosi unyazi isikhipha abagcotshwa ithi hambani eke niyobheka ukuthi lo muntu wakhephi ngoba sengizwile kuthiwa nalokuthi akangcwatshwe akanalutho ukuze kukhiphe inkomo yami kudayiswe yona kwenzelwe abantu abazofika bezodla ukuze ngimngcwabe lo muntu bafike bathi bakunegogogo ngale mawoti ithi inkosi uyaze bashayele inkomo ayihlatshele mthondo Ete bashayele inkomo ayihlatshele ngikhuluma ngesibaya manje la la sengikhona abantwana benkosi yakuyabiza ukhanyile bayamazi ukhanyile umshumayeli ohambe ngengozi ekade omalubona phezulu yambiza ukhanyile yathi wekhanyile wathi kwenziwa yini amanazaretha mecela into kumina athi umuntu ngicela enyazini angayithola wathi kudalwa yini wathi baba ngazi wathi lalela khanyile wathi umuntu bengayitholanga into wathi kuyenzeka abantu abangasekho badilwe yinto ngaphakathi endlini base bephuma bephumela emnyango wathi babephuma endlini wathi bahlala esibayeni khanyile wathi isibaya basingasekho wathi bayathutha Babonakele ngaphakathi endlini. Abantu bayaphuma bangasekho bahlale esibayeni. Labafike bahlale khona. Ithi inkosi ingazi masingekho isibakhanye bazohlalaphi. Ithi okungenani umuntu abogqatha amagqatha awu-10 mesuka endlini athi 1 2 3 4 5 6 7 8 mefike egqathini lika-10 ebese ethi isibaya lesi ngento kuthiwa nami ngiyosakha manje isibaya mjini laba bantu ongunyaka. Lo mntwana akasakhe. Siyabonga mndeni wakaMbatha sesiphilile ngegama lenyazi ibongo. Yilona lowo mehle kuneshwa umuntu ongezwanga ngokwakhe lo. Yayisho njalo inkosi ukuthi ngoyifunda incwadi ithi umuntu olulekayo ezitanakhe belikhulu lofohloza abasinyane ngabe ekuseni. Yayifunde incwadi ithi umuntu olulekayo ayenze intamo yakhe ibe lukhuni uyofohlozwa masinyane kungabikho usinda. Ya silulekiwe namhlanje emambatheni zonke sizwile manje yilona lo akaphume ayemzini bayihlo afika gqumeka isiba nami ngosakhe inkosi ibusiswe nekuzwile. Ngifuna ukukhuluma ngesibalo. Baba wami ozala mina. Ngikudade wabo ukuthi akahamba ayogana. Wahamba udade wabo wahamba wayogana wafika wamcaka umele. Wabe sebuya wabuyela ekhaya kithi lengizalwa. Wathi mebuya wathi baba wathi mfowethu ngibuyile mina nothi kwakuxoshwe yini. Wathi ngiyahluleka ukuhlala. Pho manje ngibuye kanjani ngoba indawo akayisekho sizakho. Ngizokubeka lapha esithumbanjeni nomyeni wami. Wabe semthatha ubaba wambeka khona. Ekuseni ngovivi kusa wasuka udade wababa wami wangena ehlathini likababa likabadela lelithini bhekwane. Go kwatheza. Wabe seqhamuka newisi ubaba. Ngizobheka lo muntu othezayo lapha. Wathi uyafika udade wabo. Udade wethu wenzani lapha? Wathi udade wabo ngiyatheza, wathi utheza ehlathini lakabani. Wathi babe lakithi, wathi wena unasibongo lesibongo sakho silapha emzini wakho. Bekufanele wena udlule kimi uzocela ukuthi ufuna ukutheza. Hayi wabe sekushaya isimo udade wabo baba. Waphelela ngala ulayini wabo kanje. Mina ngudlungwana-ke, udlungwana-ke uso. Wabe sephelela ngalapha. Lengazi khona. Uma ngabe esehlayiza wabe sephuma nomkhonto. Umlamu kababa usibali lento ethi usibali. Wabe seqonda kubaba umenzani umlamu. Wathi angizange ngenze lutho ngokuthi ungene ehlathini lakababa. Ubaba ukhuluma uma engabhedla kwesibali. Kanti oyisemkhulu bayamuzwa ukuthi nange phethe umkhonto lo. Okusho ukuthi angawuboni ubaba mese uthisa ubekela ngasemnyango. Kuthi ngale nkathi kugetshana amazwi mese phuma ubaba. Kwabe sekushala kubaba kangakazalwa. Esazozala mina. Wabe sewufaka la umkhonto. Wabe sewubhajwa ngemuva. Wabaleka ubaba ungokusuka la uye ezingolweni ebamba umkhonto ungaphumi. Wabe osefike wa. Wathi mewa wabe wathi bizani insizwa kaHlongwa. Bathi base beyibizile insizwa kaHlongwa insizwa kaHlongwa mthathu hambe umbeka kithi. Lengizama khona kwagogo makhumalo. Endlini kayise. Kwakhona Wamthatha wahamba wafika wambeka khona. Wathi sengiyawukhipha lo mkhondo. Bathi hayi ingwane ungawukhipha. Wathi-ke ngithembisa ngaleya nkabi yenkomo ukuthi mengiphilile obaba ngiyobahlabela leya nkabi yenkomo. Bakhombe inkulu nazo zonke wena usibhayi uma ngisibhayi. Wathi ngizohlabela wathi njengoba sengikhulumile hlongo lo baba sengiyawukhipha umkhondo bese ukhipha lahlaza igazi. Lahlaza waphela umoya wabiza amanzi. Bamphuzisa o-20 litha ubaba bamphuzisa o-20 litha ubaba wabe sethi ngithatheni ngeke ngisekhile kodwa. Wabe sehluka entabeni zasehlobo sobe siyakha indedwana. La afika khona afika ahlala khona ngikabi khona mina. Uma ngabe ubaba ebuya ecelile ukuphila esenalo mthuba. Akasayihlabi le nkomo ayikhombile. Uhamba uyothenga enye inkomo. Uthi ngizohlaba le. Kwasikhumile le. Waphinde futhi wathenga enye inkomo. Kwasikhumile le. Waphinde wathenga enye inkomo. Wathi akasayihlabanga le waphinde ehlaba inkomo engasiyona akaze angathembise ngayo. Isibaya akuthengiswa kusona. Wabe sebuya. Wahlala ngakabi khona mina. Manje sengilandela unyazi ngathi gidi imgidi emithathu entabeni. Kwabe sekuqhamuka le nkomo. Eqhamuka ihamba lapha emadzakini entabeni zakithi. Yayiwumnguni. Yaqhamuka le nkomo ngayibona kule nkomo engiyithanda kahle kanje. Kanti bafuna ukubuyisa icala likababa alenza. Khuluma ngesibalo. Le nkomo ngihamba ngiyifune entabeni zasezingolweni nganyomela ngawela imbizana. Ngayithola ihleli yodwa ngempela emaplazini lapha. Ngihamba ngiyifuna njengentombi ngifuna umuzi walo umnini wale nkomo. Ngoba ngifuna le nkomo ngoba ngiyinikwa uShembe ngoba efuna ukususa leli cala likababa. Ngabe sengiyithatha inkomo. Ngayiqhuba ngafika umnikazi wayo ngiyiqhuba. Hayi bo ubani oqhuba inkomo yami ngafika sengiguqa ngamadoda. Cha bengi noma ungabiza inkomo ezingakhi ngizokhipha izithole noma zimbili ngikunike. Khuluma ngesibhamu. Wathi hayi hlumana kothuka. Ngizobiza abafana bami eGoli. Ngoba manje uzikhethekile esibayeni. Nami ngizoba ngiyobheka sakhe isibaya. Wena uzohlawula kanjani? Nami ngizohamba ngizokhetha insizwa zami sobheka esibayeni ukuthi uphethile. Zafika insizwa ngempela bese sikhombela la. Bese sithatha isithole sami esiningi. Ngathi kodwa mengitholele inkomo engiyiphothise ubaba. Mina ngiyajabula. Babe sebefika bakwaShezi. Bathi ya. Uyajabula uyihlo. Umakhelile ikubo ikhabonina ikwagwagulakhe kaMakhumalo. Kodwa yena wakhohlwa ukwakha ikhabonina lakhe kwaShezi. Sifuna leyo. Ngabe sengiyakha leyo. Kanti bafuna ukubuyisa icala ngoba lenze kuba bengwazwa lagwazwa khona leli. Ngathi ngiqedile nginesonto kwahlangana inkunzi yakacele neyakithi. Kwabuya leya nkulumo inkunzi yakacele usibari wami nangale kwakusibari kababa. Sadibana la ngezansi. Sahlabana la ngezansi sahlabana ngokuthi hayi ngeke. Yimpi le yami. Wathi lo nkosikazi wangithi uMacele ngoba inkomo ejwayele nje ukulwa ngathi ngayimpi kakhulu yami. Ngiyayizwa ngishawa ukuba. Ngabe sengiyithatha ngithi ngiyozilamula ngathatha ezinye inkomo ngihamba ngazifaka khona. Ngathi ngiqala ngizifaka khona lezi ngithi ngiyazilamula. Yabe seyifikile leya kacele. Yafika ishaya iginqa phambi kwami. Yakhala kancane oh. Yayishaya inxeba lomkhonto engingangeni ingalo yonke. Wabuya lo wamkhonto wakwasibaba. Khuluma ngesibaba. Ngabe sengiyithatha le nkomo ivevezela injalo ngoyifaka esibayeni. Ngabe sengithatha isimo somlotha lento enithi umthuthu usawoti. Ngabe sengiwufuqela khona usawoti esibayeni. Ngoba ngibamba umphefumulo wayo ukuba igazi lingasaphumi. Nangempela labambeka igazi lingasaphumi yaphefumula inkomo kathathu. Ngabe sengibheka yakhala inyembezi. Ngathi ngiyayibheka inkomo umuntu. Ngayithoba le nkomo insukwanyana ezimbalwa ngithatha amanzi ngithoba kwathi ngosuku langolwesihlanu ngithobele esibayeni. Kanti uNkulunkulu uzovusa icala. Ey kunzima ukukholwa kimi. Usana lami lineminyaka emibili lisendlini. Ngawabilisa amanzi ngekadele. Ngawabilisa amanzi ngolesihlanu ngabo past 3. Ngenzela ukuthi isabatha lishaye shaye mina sengiyithobile inkomo. Ngabe sengiphuma nalamanzi ngawashiya kwi-eni lawa manzi. Isalukazi sami esingizalayo sihleli laphana siyayigeza ingane siyayihlambuluka ukuba siyihlambulele isabatha. Khuluma. Wathi uma akayazi ukuthi uyibone nini ingane. Yasuka la kuyena ingane yagqagqela yashona lapha. Yaphepha ingane yakhalakathele ebhaketini. Yashaya bhiqika ingane yakhe. Ngathi ngiyezwa ngathi ngiyesibayeni ngathi mina uyasho ingane yakho. Ineminyaka emibili. Ngabe sengibuye esibayeni. Ngathi ngiyabuya esibayeni ingane yami ayisithule sathi. Yahamba leyo ngane yami yafika yaphelele advert. Yafika yadlula emhlabeni. Wathi uShembe besibuyisa inkinga eyenzeka ngale nkomo. Ngamhlicala lapho ubaba wakhe athembisa ngayo wangayihlaba. Wahamba ngomthungu ubaba wakhe. Ingane yami ihambe seyinemthungo njengobaba. Ningilalele bafowethu. Ngazifuya inkomo zakhona. Ngabe sesifa zaphela. Ngathi ngenkosini baba inkomo ziyaphela. Wathi ubaba ngizothumela ukuthi kungani inkomo ziphela. Ngabe sengilapha. Kwafika umfundisi osadlula kuleli banga. Wathi ngithunywe ubaba. Uthe ubaba ngitshela ukuthi isibaya sitshontshwa. Awukho isibanga isitshontshanga nje. Ngalala. Wathi hayi uzwe lolu uthe ubaba isibaya sitshontshwa. Ngahamba ngaye enkosini. Ngiyobuza ukuthi lithini le gama elithi isibaya sitshontshwa. Wathi ubaba ngizothumela. Akuchazele ukuthi bebethini. Ngalala safika izalukazi. Wasicela bani lesibaya? Wasicela bani lesibaya? Iyade insizwa ethi yona ibuyisa isibaya sikamkhulu. Mhlawumbe kusona sa. Isibaya siyacela. Wathi yena hayi. Wasicela kubani isibaya? Ngabe sengiqhuba imbuzi ngaye baba ngathi baba ngicela isibaya. Wabe sethi baba hamba uye ekhaya uyocela isibaya. Ngabe sengisakhe isibaya. Wathi masusakhile isibaya bese ufika ngaphakathi. Ukhipha imbuzi yebhantshi likamelusi ozolusa isibaya. Uyabe sewuthatha lezi nembuzi. Ube sewuthatha isikhumba sakhe. Kwilapha ensikeni. Ube sewufaka isiphandla. Ibhantshi likamelusi olusayo olusa isibaya. Inkomo zobe seziyakhula ziyanda ibongo. Ithi indoda sengivala. Uyise womkhuzweni. Ithi yake yalwa impi, yalwa lapha phesheya impi yalo, labe selikhuphukile. Lithe belikhuphukile ifulashi ukuthi cha lifuna ukudla umuzi wakho. Wabe seyishiya impi wabe segoduke ekhaya. Wathi mefika ekhaya, wafika umndeni wakhe wonke uhleli ngaphandle. Umndeni wakhe uyakhala. Wathi ngizokwenze njani manje ngoba kusangene kwagogo. Uthi ngahamba ngangena ngomvalo wenkomo angingenanga esangweni kodwa ngafohla. Ngafohla umvalo esibayeni. Ayibonga. Uthi ngoba ngase ngibona ukuthi ayikho indaba lengizoyithetha khona lengizoyisibaye sesizwe. Insizwa ezingaganiwe silala esibayeni. Uthi-ke wathi befika lapha wathi leli zulu meke langishaya nina bobaba nobaba nobani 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 ngiyobona ukuthi anini. Uthi wathi sekuyaphuma-ke manje. Uthi wathi ikoba lomlilo lize lizokushisa umlilo. Wathi ephuma labe lisuka ifu libaleka lishona ngala. Wabe sokusuka umlilo uhlehla ngoba wesebike esibayeni. Ozibusise nekuzwini. Ngayithatha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Sizonikela sonikeza ngale umkhokheli sesesideda ithuba labala ekhaya ababongayo simise inkonzo amen. Amen. Ngoba babukani nomama wala ekhaya amen. Uyathanda, abantwana. Ngiyayikhetha inkosi ekubusebuhleni Amen. Akangabingelela abangcwele bonyazi ngibingelele ikhaya lakwamthiya elihle igama lonyazi lwezulu. Ayike bangcwele isikhathi sesihambile sekuwubeka amabili namathathu inkonzo esingayo bangcwele phakathi kwaleli khaya yinkonzo enkulu ngendlela emangalisayo bangcwele abaningi abayifisayo abangakwazi ukuthi bafinyelele kuyona kodwa leli khaya lakwambatha namhlanje bangcwele lizuze esikhulu isibusiso amen bangcwele sizolicebisa leli khaya bakithi ukuthi uNkulunkulu akawukhumbule lo mndeni ophilayo akhumbule ngisho nananolele othulini lomhlaba kabonge ushembe bangcwele ngoba nolele othulini lomhlaba namhlanje bangcwele uyathokoza ngento enhle kangaka eyenzeka phakathi kwaleli khaya yenziwa umntwana akabonge ushembe bangcwele sizothi ushembe namhlanje akwehle izibusiso phakathi kwaleli khaya noma bekukhona umkhuhlane uNkulunkulu aphephise ngoba namhlanje sekwenziwe into enkulu phakathi kwekhaya kabongo uShembe bangcwele sibonga bakithi nomama waphakathi kwaleli khaya uNkulunkulu owamsindisa bakithi uthi wayesengene eGenesis akabonge uShembe bangcwele mancane amathuba ukuthi uphume lapho ngoba kusuke sekulindwe umphefumulo akabonge uShembe kodwa ngoba sihamba nomuntu omkhulu uShembe owunyazi lwezulu bangcwele umama sinaye phakathi kwaleli khaya sizothi umama kaphile akithi kusukela namhlanje uNkulunkulu amlulile izinsuku zokuthi makaphile sekwenziwa umsebenzi omhle kangaka phakathi kwekhaya bangcwele khaya lakwaShandu siyalibongela namhlanje inkosi ibusise enikuzwile Abantwana bakaNkulunkulu elingibeke kuleli khaya namhlanje kanganana zakho zimhlane ubone amaNazaretha engcwele phakathi kwaleli khaya. MaNazaretha engcwele.